Hallelujah. In 5 minutes. Sikulezi insuku zokugcina abathandekayo. Sikulezi insuku zokugcina. Kuyafika ke ukuthi ake ngishare lento. Bazali kunevangeli likaKristu. Ivangeli likaKristu livangeli eliqala kule ndawo ethi wamukela uJesu eyinkosi nomsindisi ubese uyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu wafa wavuka. Lithi ke iBhayibheli lami uma uvuma lokho wosindiswa. Haleluya bazalwane. Amen. 2 sibele baptismal. Usokwamukelwa, you baptized, uyabhaptizwa. Ungcwatywa umuntu omdala ubuye umuntu omusha. Haleluya bazalwane. Amen. Indawo yes3 ukufundiswa. Matthew 28 hlalane phansi nifundiswe ukuthi kuyini lento oyishoyo ukuthi usindisiwe. Amen. Number 4, uma sufundile ubese usamukeliswa umoya oyingcwele ngesimo sokungena emkhulekweni, umoya oyingcwele wehlele kuwe. Then akusekho tata ukhandiyeza na leader noma yiphi esazolandelana nawe uma siwamukeliswe umoya oyingcwele. Ngumoya oyingcwele oyilida yakho okulawulayo endleleni. Umoya oyingcwele othi kuwe cha le into ayilungele umuntu okhonzayo. Sibona bazalwane. Now khona into engifuna uyivezele ibandla lasebaphilisi. Uma ngaba umuntu eqala la nkonzo yokuqala yokwamukela, umuntu othi ndishiya izinto zezwe ndize endaweni kaNkulunkulu, which is the first part. Thina abavangeli sithi yiza nazo zibomvu. Usho incwadi kaIsaya chapter 1 ziyakuhlanjwa zibemhlophe njengeqhwa. Then uma sufikile ngaphakathi ibese ithi incwadi yiza nemithwalo yakho yonke uyethule. Hayi kodwa basana ngazi sikhona. Ushaya softisiya apho ushaya softisiya. Uza nemithwalo yakho bese uyenze njani bazalwane? Uzoyothula. Uma soyothulile usale ungenamithwalo. Ubese uba ngumuntu onjani? Osindisiwe. Now the early church up in Bethakona lento engafuni yenzeka apha ebandleni. Yenzeke nisofa ke bazalwane ba ukhona ozoyivumela mhlangano. Akakwazi umuntu obuya ngaphandle ukuzosivumisa izinto zezwe. Ngoba njengoba esenkonzweni uzishiyile izinto zangaphandle. Now andali bazalwane mina ndimuntu ozulayo ndihamba kakhulu ngishumayela wherever. Kodwa akhonto ngikhathaza ngoba ndibona into zezwe zigcwele emabandleni phakathi. Zide zibe kubantu abama kwi-altar kaNkulunkulu bema nezinto zezwe. Now my question, uyabubula umoya wami ngaphakathi ukuthi uma ngaba amanyala engcithakalo asezweni ekwazi ukuzoma kwi-altar likaNkulunkulu, ingabe usasekhona yini uNkulunkulu esimkhonzayo kulelo altar? Asiwona bazalwane umkhubo ombi wokuthi tata umnini mawungibona ngisenza into wrong ungibize njengomzalwane wakho usithi mzalwana noko uye wangama kakuhle kwi-altar likaNkulunkulu. Noma akungombono ombi ukuthi mzalwana nokisimo
asikakumeli kakuhle ngoba kuyenzeka ngenxa yentshisakalo noma isimo sibona basikakumeli kakuhle ubaleke endaweni ebekufanele uhleli kuyo emthandazweni. Ungahlali emthandazweni ufuna ukuyoma kwi-altar ngoba uvintshisakalo. Kanti bekufanele ngelo xesha uhlala phansi uqala udile neproblem obhekene nayo. Hallelujah bazalwane. Then uzothi ungagcwaliswa ngamandla ufa udlulile kulesimo ube sowubuyela uzibona ukuthi ulungele ukuma kwi-altar kaNkulunkulu. Now inkinga enikhathazayo kuthiwa mabeze nazo zinjalo. Xa befika bazalwane bazokwenza lento eyenziwa le ngaphandle bazoyenza igonzo. And kungabikho kumbuza ngoba wenza into ejwayelekile nakwamanye amasonto. Azathi omnye xa ithetha ngizophuma ngena kweli isonto leli ngoba ungathi nemithetho emininzi ngiyokhonza kweli isonto ngoba abantu bakhona bakhululekile. Number 1, we can't stand here nebhlukwe kwi-altar kaNkulunkulu liyaphinda. We can't stand here nebhlukwe kwi-altar likaNkulunkulu. Umuntu ongumama. Inkosi. Uxolo bazalwane ngokuthetha ivangeli lasenza saphuma ezintweni. Kodwa kumoshakele emabandleni. Number 2, kuphele isidima enkonzweni. Cause of usiza ngaphambili size sizoma kwi-altar kaNkulunkulu. Angeke unqunu uzoma kwi-altar kaNkulunkulu. Liyahlonishwa i-altar kaNkulunkulu. Kunama-altar amabili. I-altar lokuqala leli enisihleli kulo. Lelo altar lihleli bonke abantu ngokuhluka. Haleluya basikhona bazalwane. Leli altar lihleli abantu ngakho kunjani? Ngokuhluka. Kukhona esebesindisiwe, kukhona abasafunayo, kukhona abasafuna ukugcwaliswa ngomoya oyingcwele, kukhona abasadinga ukuyobhaptizwa, kukhona abasadinga ukuyofundiswa. Asikagcwaliswa sonke ngokufana kulelo altar. Kodwa once sithethe ngeli altar. Sithethe even i-keyboardist kwamele ukuthi xa izokhwela kule ndawo the first thing Thomas fanele akhuleke ekhulekela ukuzoma kwi-altar kaNkulunkulu. Worshippers, you can't come here ugqoke noma kanjani kodwa uzoma phambi kwabantu. Ngizama into ukuthi bazalwane masingabi desperate size sisebenzise nabantu bamanyana phambili. Yebo Nkosi. Ngiyamthola bazalwane. Ibandla li-desperate ukuthi lithatha noma nyana libasebenzise because li-desperate. Ngihlala ngithandaza njalo. Ngiyazi ukuthi bazalwane kunzima ukuphila ubungcwele. Ngiyazi bazalwane kunzima ukusindiswa. Abanye bathi bayazama kodwa umkhuleko wethu ukuthi makungazanywa makusindiswe. Amen. Haleluya bazalwane. Because inkinga lento umzalwane othi uyazama uzamani ngoba lithe iBhayibheli ungavuma ngomlomo ukholwe uzosindiswa. Intoni luyizamani? Ngicela singazami sisindiswe. Haleluya bazalwane. Amen. Now ngiyacela bazalwane. Andithi nami ndingcwele kakhulu ukudlula abanye abantu. Kodwa ndithi masibonisaneni. If nama ndilungele ukuma kule ndawo. Akulophutha mzalwane. Umoya oyinkokodwa bazalwane yaphi ibandla. Elanithi uqala uma ngaphambili uthi usema kuphakame noba ngumama othandazayo kula ndawo. Athi ncebe yenkosi ayikakube ngicela uhlale phansi. Umoya oyingcwele ulethe ondabulelayo nangawe. Noma ngaphoxeka abazalwana kodwa kukhona okunginedayo. Yazi uzophoxeka amakuthiwa ndiyacela uhlale phansi. Hlala phansi ukuthandaze kuThixo ucela uThixo kupha amandla. Uzoza kuwo kanye xa kuphuma inkonzo akuxelele mzalwane. Yazi uthe xa uma kwambuleka into ethile ngayo. We need to pray ngale nto qala. Amen. Rather than ukuthi bazalwana sizoba zinkuni zesiwoko kwi-altar kaNkulunkulu. Ngoba bonke abantu abame kule ndawo bengalungeli ukuma bayosha.
Awusho. bayosha esivogweni. Ashunqe. Sathana uzobachisa. Hey. Uzosha nabo. Now bazalwana ibhlungu cause izoba la kuma leaders. Kungenzeka ama leaders ayosha nawo ngenxa yokuvumela ukuthi kuma abantu abawrong we all tanda. Ayikuthi abantu abamkelekanga enkonzweni kodwa ndithe kunama altar ayi2. Nali altar lokuhlala. Uyabona njengoba nihleli kuloo ndawo. Ndihlala ngisisho ndithi ungamdeleli umuntu ohleli phansi ongathethi. Amen. Because of kunomprofeti lapha phansi. Kune intercessor lapha phansi. Njengoba ndimekule ndawo kunabantu abakhulekayo ngawo. Ndingathetha kanje kunomuntu okhulekayo othi Thixo mncede njengoba ethethe iqiniso alithethayo. Ngexesha omnyathi kwasiba yintoni la ithetha kodwa kune intercessor ekhona lapha phansi ethi Thixo mncede ayithethe lento ayithethayo. Deliver message. Ibandla malakheke bazalwane. Ngamanyala into esiyibonayo. Abazalwane masize nawo mina nje ndithi angeke sithi kuwe izenkonzweni uthi uma sizoshumayela ngawa. Uzoze enkonzweni sikhonze nawo kodwa into esizoyenza sizothandaza. Ukuthi Thixo mncede kule viki zaxa ibuya abuye etshintshile ngenguye nobe nguyizo. Abenqula isikete. Hallelujah bazalwane. Amen. Okunye bazalwane, let's pray for inhliziyo zethu. Dala Nkosi inhliziyo ehlambulukile. Singcolile inhliziyo zabazalwane. Kakhulu. Singcolelene. Sidingelana kakubi. Sifunelana izinto ezimbi. Amen. Asifuni impumelelo komuntu. Bayingathi yaphumelela simthetha kakubi. Waninga wenza into engathi yaphumelelisa simthetha kakubi. Sincede Thixo. Akhonje ibhlungu nje ukuva umzalwane esithi kuyaqhoma ngaloko unemali ngoba ngingenamali ndenza kanje. Lawo mazwi akamele aphume emzamweni. Sincede Thixo. Dala inhliziyo. Ivangeli esalamukela likhupha umuntu bazalwane esonweni limbeke entweni kaNkulunkulu. Sidle ngawe. Sidle ngawe ukuthi uyakhona. Mabakufakazele nalapho khona ungafuni ukuzifakazela. Ukuthi lo muntu yinceku kaNkulunkulu. Wena nje hlala kwinto kaThixo. Bazalwane, lastly sendiyeka. Isinxibo sisho a lot. Isinxibo sisho a lot. Siyakhuluma. awunonxiba njengomuntu wale othengise eJimistini uphinde uzosixelela ukuthi wena uyakhona. Never. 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 Masiqapheleni isinxibo. Andizusichaza ndithi sime kanjani kodwa uyaziva naxa unxibe into ekunika ugqozi. Uyizwe lento ukuthi lento ndiyigqokileyo indenza ndifaneleke ukuba uNkulunkulu. Yebazalwana ngisho useshop. Eshop uthi uyithathe enye into. Bendiyofuna ijini ngokwapha emalanga ndithi ndiyoyithenga ndayinxiba de ndathi esifini yandimninyani bengathi yaxoka ndayishiya. Jango. Hayi ndaba ngathi milenze ayimincele lento ndibambile ngandifaka itight ndathi soze. Uyithanda nje makaomi. Soze itheni nale jini. Andithi bazalwana ingangakubambi kodwa ngendlela eright. Awuphiselwa ntoni umuntu omdala? Ngiyangithola bazalwana. Ngendlela enjani eright. Hayi lebe ndiyinxibile niyibonanga nilibonwe nje imkwelamira yapha efitting. Ndibe ngathi ndithi ndiyayibona yo yandivambile ndiba ngathi ndithi milenze yanwansuluka nami ndathi ayiyexoka bazalwana. Ndayishiya uthe usise sithi ndiyobhatala ndayibeka pha phezu kwezinye impahla ndaqonda emnyango straight. Moya ingcelo wathi ngenxibe letho. Kodwa bekufanele. Bendindodwa bazalwana. Now ndifuna ukuthi umoya oyingcwele uyakusiza uma ngabe masiyeke uignore umoya oyingcwele. Amen. Manivale ngale. Asisho bazali bami ukuthi ningazithengi into zokukhola. Yebo bazalwana, uCase washumayela lapho athi kunzima ungangaqhaqhi negisa yakho udlalele kwakho kanti uyiqhaqaphi igisa yakho. Wathi
sometimes abazalwana bahluleka bade bahluleke nokukhululeka umuntu kwakhe. Kwakho khululeka. Zebeleka kwakho. Kwakho. Kodwa hayi estrategi. Mzalwane wami uhambe unqunu estrategi. Kwakho indawo yakho ukuthi uphole. Usifake nalokho yakho unduzele de uyothanda ngakhona. Bazalwana ingxaki iwani into bangandlulele lento kuphele ixesha lokufundisa. Sonke siyavutha ngoku. Sivutha sisithi uJesu inkosi. Okay uJesu inkosi kodwa xa siphumane ngaphandle sibona abantu abangumanyaleni lethi bakhona. Ofundisa ukuthethwa kakubi ngayo. Nawu bazalwane zama ukuthi mlalele lokhu kuwe. And I like ngani ukuthi nina kuyo. Leli bandla unqabile umuntu ongabalapha esithi umoya ongcwele kana. Now umamela umoya oyingcwele ukuthi ngoba bengembonile uKhandiyeza unayo naye. Ufuna ukuyinxiba ngoba umbonile uKhandiyeza nayo naye. Ungenze umoya oyingcwele ukamncede uKhandiyeza. Pray for Khandiyeza ukuthi umoya oyingcwele umncede. Abulisa umakhe uthi umvile uKhandiyeza kule nto enini. Sesiyadlula bazalwane. Kanti umningi akekho umuntu oqhubekayo xa isize inkonzo. Xa sizophuma endlini sonke siyaprepare sisithi siyapi enkonzweni. La bazalwane njengoba ninjonga ngenze kuba ndimo omncinci kunonke. Kodwa kuyanyanzeleka kuba ndinihloniphe ngobuncinci babo. Ngoba njengoba ndithi kunogogo, kunomama, kunotata, fanele ndihloniphe. Ivangeli liyahlonipha. Haleluya bazalwane. Ngoba ivangeli likhona lisahlonipha. Umbona umntwana emncinci emelapha epethula nje athethe noba intoni phambi kwabazali. Ingathi abantu bahleli phansi balingana naye. Yayibona bazalwane. Now masike sinibuyisele bazali bami ivangeli leli lesidima. Ivangeli lihloniphekileyo. Ivangeli elithi umuntu ehamba pha kubonakala uba yintombi yevangeli le. Ibonakala insizwa ehamba pha bayinsizwa enoJesu le. Haleluya bazalwane. Ibonakala uba ngutata lo onoNkulunkulu. Angathe hamba pha angakhaneki mayisesitrateni noba ngutsotsi noma uyakholwa waziwa xa kusande kuphela ingathi uyadlula neBhayibheli. Makuthi obona neveki uyabhaka usilwane wenza kanje. Akakhaneki. Lento makube inkonzo bazalwana ezofundiseka abantwana abadala ukuze nabantwana bayibambe. Akhonto ibhlungu nje ukuthi uyangena enkonzweni ungena ngabantu abadala kuyomali emva ubajonga ngamanyala wodwa ukuthi uzoshumayela uthini. Vele libhideke ke mina ngoba into endishumayela ubungcwele. Analo nje linye ivangeli endishumayela ngaphandle kokuba yibangcwele kuphela. Noma ningashumayela nithini kodwa into enizodlulisa kuwe yibangcwele. Haleluya bazalwane. Now ndixelele xa uzothatha umnini ubizelwe kwabo bantu ufanele ufune ukuqala uthini xa ushumayela kubo. Ngoba kucacile uzothi uvula umlomo sobaqhubile bonke. Uthele unisithethele umuntu osiphathele ivangeli lakudala hayi thina sesikweli lamanje. Alikho ivangeli lamanje. Lingekho futhi ivangeli langaphakathi. Yebo bazalwane kumane lento ivangeli langaphakathi. Nithi ivangeli lihlala ngaphakathi. Alihlali ngekho ivangeli langaphakathi. Ivangeli liphile emntwini libonakale kuye wonke. Lithi iBhayibheli you are the light of the world. Xa ulakulo mhlaba urepresent uNkulunkulu. Na ufuna unixelela uNkulunkulu uzorepresentwa ngumuntu obonakala engumanyaleni ubona nje. Le attire yakhe uyambona ugqoke nje simanyaleni uzothi wena lo muntu uzorepresent uNkulunkulu. Kahleni bazalwane masingamoshela ivangeli. Ndiyacela kweli bandla lasebaphilisi. Eli bandla lasebaphilisi. If siyamdinga umoya oyingcwele nokukhoselwa umoya oyingcwele nokuthi ahlale nathi uNkulunkulu wethu angasishiyi masizithandeni xa sisenkuthu. Listen to the voice of God. uNkulunkulu uyakhuluma ekuseni bazalwane. Ngisho uhambe uye wodropini uthi uyithatha uyibona
uthi ngandandi inxibile nje last week itheni athi umoya oyingcwele namhlanje not this one. Masilungile bazalwane. Ngiyakhuthazela ukuthi bangcwele asimameleni umoya oyingcwele rather than ukumamela abantu. Sebesimoshile abantu, sebelimoshile nevangeli. Yabona nje akho ibuhlungu njengoba umuntu uyofika abantu bezenza ngcwele. Iyakakholwa lokho oxeba sosuma kulo ndawo. Njengoba uthi abantu bazenza ngcwele sesuma kwathi thina sibhizi sifuna ukuba ngcwele wena usixelele bobantu bazenza ngeyinkinga ngokuzolibhidisa. Silwela ubungcwele bazalwane. Futhi sifuna ukuba ngcwele. Sifuna uNkulunkulu mayebuya ehla kwikhazimulo sihambe siyohlalela ebukhoneni bukaNkulunkulu. Na wonke umuntu olapha fanele awuhlala nje noNkulunkulu ngokuphola. Haleluya bazalwane. Kodwa into ezokwenza la kukukhuzeka sibe nendlebe yokuva. That's why kwincwadi zikaJona zithi onendlebe makeve okushiwo. Sengiqedile bazalwane. Amen. Ngingangishayela isandla manje lapho.